Insipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla, obaba wamthwesa amandla, abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Africa worldwide umhlaba wonke jikelele lami igama ngo-MC Pholobasa ngabike osukwini namhlanje ngihamba nodokotela uDr. Ngcwabo Uyahlehla. Udokotela ke useNewcastle ngokusebenza endaweni yasosizweni ema4. Iningi labantu ke liyazi ukuthi ila khona ayibamba yena bese thuyinikezela kwabakhulu abangapha ngemumva kwakhe. Asiqeqeshe ubulaleli kosekhaya siphinde simkhumbuze simncome ngokuthi akenze sure ukuthi uyasubscribe uma esanda ungena noma eqala ungena kule channel. Ngale kwalokho unga-like, unga-commenta, unga-share futhi. Laba abadawunlodayo sibathandisisi kahle because lokho i-channel akuyikhulisi ngalutho. Kodwa kosuku namhlanje asoba mningi ngendemvu sotetela udokotela ekhulume nabantu. Dr. Ngcwabo Uyahlehla sikuphi ithuba ubingelela abantu eNingizimu Afrika nomhlaba wonke jikelele. Angibingelele enhla nasezantsi mapholoba Nkosi yami inkalo zonke nangaphesheya phela amapholoba kuyilwandle. Hayi phela nakhona bakithi hey damini wakithi hayi maye ukukhumbula bhuti ngikukhumbule angazi ngikukhumbule nomane kubani bekwenzeka ya ungasubscribe la kusiyaviva kodwa phela uphinde ungene nombolweni yakini bhuti ngiyacela ngiyaphaphata ngiyethemba ukuthi usiyaviva uzongifikela kuwakutshela ukuthi ngithe sengikukhumbule bhuti nabo bonke Nkosi yami abasizakala lapha kaNgcwabo nakubafowethu laba hey namhlanje babukela inkulu indaba engizoyixoxa la ngoba nginikhumbule. Dokotela ngifisa ukuthi masiqala singena siqale ngephuza libalekile nothi lona lusukele eNewcastle lokuthi ucacisela abantu ukuthi awubakhohliwe futhi usephezulu komsebenzi wabo and uyabonga kakhulu kulaba abaqhubeka belokhu bekwazisa ukuthi ithelo sezikhona so lokubahlukana nabo ngomhla ka3 kuJune. Mapholoba ngizobonga kubona nje bonke silosikhuluma nabo silosixoxa nabo bese ngithi ke mapholoba ngiyafisa isivumelwano sami sasithe ngizobalandela inyanga eyintathu ngokubafonela ngibafonela yazi mapholoba ngicela bangenzele kanjani bonke nje kade nginabo ngomhla ka3 bavele baye nombolweni yami lapha na kwi-call center number yami 0732196664 bavele nje bathi hi 3 June kobe sekuphelile ngizophinda ngiyibuyele mabezosho nje kanjalo bonke kodwa ke labe silosixhumana nabo hayi phela hayi Nkosi yami ngilo ngiyabonga ngiyaphaphata ngiyabonga kodwa ngiyafisa amapholoba ukuthi nje bonke babuye nje bathi nje hayi. Asikhulume ngokudlala nomona ebunyangeni. Mhlambe ngokokwakho ukufaka ama-specs ufaka izibuko ujule. Ngabe nisahleli kahle noma kungenzeka ukuthi kube lula nje ukuba wiki kwezigodlo zabantu ngokuthi abantu beyithole besebenza hlangothi mhlambe 2 noma 3 kodwa uthi uhleli nawe la usebenzele omunye umuntu ngokomsebenzi wakho. Hey phela mapholoba lokho kuumsebenzi wofafabulana basho njalo abanye ya ngizosho nje kanjalo nomona ke lokho nje ngingaqhakambisa umona ke ukhona mkhulu futhi kumona usekho kube laphi kuphela umona usuzukubafana laba bakhe abakuproducelayo sebafaneni bakho laba kugxobela umuthi ukuyo yonke nje into ekhona la okunye ukulanda ukulapha mase kuphapheme sekubuyelwe ingqondo kubona hawu naku kanti lento yokulapha amapholoba in short ayikho kuma product one ayikho futhi eyintweni mhlambe njenge mic nje le mina nje njengami ngingatshethi le mic le mangiyibeka la kuyizokushisa kodwa wena mawusuyithatha le mic uthi uyibeka la komunye umuntu ingenzi lutho why ingenzi lutho le mic ingoba amandla awekho kule mic kodwa umuntu ophathiswa amandla yimi meaning yonke into isegazini kimi mangithi kule mic nje le ayithinte la isandleni kwenzeka ukuthi nokuthi kuzokwenzeka njengoba ngisuke ngishilo bawungakubuke nje mapholoba lapha ukhona umzekelo ngiwenze kakhulu ngamanzi okunje mina mangabe ngizokuphosa ngiyakuphosa ngamanzi ngikhulumisa amanzi still water nje pure still water ngisho kanjalo
noma pure water ngoba la eThekwini nawo maningi ngakhulumisa nje ngaxoxisa ngathi hayi phela amanzi ami ubokuyongibonela umapholoba lapha ekhonopia kuthi nje amanzi wamaye kuthinta avele ezwe kuthi nje he uyabona ukuthi nje he avela engathi ubona umncwaba sukuma qhaqhazela usenamila gijima vala iminyango uthi ungaphumi idala phakathi nobusuku kanti into esiyenzekile umapholoba usethinte into ekhulunyiswe umncwabe eyikhulumisa elenyoni khahlela athi nje manzi mani ngibonela umapholoba nimbambe nje nimthi nje ngqi futhi ngathi ngiyambona yasimapholoba yazi ngathi ngiyambona ngisho ukuthi yamapholoba in short lento yokwelapha nento yokwenza izinto iba kumuntu egazini wena mhlawumbe uma ungabona nje bese uhamba ucula ke ebantwini uthi hayi amanzi lo niphuzisa wona amanzi phela amanzi lento ungihamba uyikhe emfuleni lapho yebo phela ngiphikile nje amanzi inkinga lento ukuthi ngithi phuza amanzi ayikho emanzini ikimi wena uma uzophuza amanzi waphuza ubusuku uthunywe yimi wena uma uzothi abantu abaphuza amanzi awaphuza umuntu ngempela amanzi amhudisi dokotela ukhonzile ukuchoma kodwa udokotela oqala uvule noma ngithi ukuyingqalabutho zodokotela abakwazi ukuvula abantu amehlo ukuthi ungaphumela ubalo ukuthi yes ngiyinyanga futhi kuyangisebenzela into eziningi ngibe nazo ngokunyanga kodwa ngusomabhizinisi futhi eceleni iningi lenyanga belazi ukuthi kuyi advertiser noma advertiser ukuthi bethi konke nje lokho kulawo wedlozi yes wedlozi ngoba umuntu usuke ekhulele egadwe yilidlozi but ngifuna sibuke lento ukuthi kunabantu abalasho wena befike bezothi umsebenzi abawutholi iqiniso libe msulu ukuthi babuye beqashwa wena futhi ngoba usukuthi awufuna ukumlapha ngomuthi kuphele lapho kodwa awuphinde umnike lento akade izele ayikhuthalele ukuthi ayithole mhlawumbe uma ungangena kuleyo ndawo manini yebabukeli ngiyamthulisa namhlanje ngangibukile lapha kuma comment nithi usuka lande kakhulu mina njengenyanga bese ngihamba kancane emva kumapholoba 1 indlala nje iyisifo ukuthola umuntu efike la kamncwabo ngoba elambile afika aqamba manga khulume ngabantu enze yonke lento kodwa uma ungavela uvule nje lapha efrijini ngicela amakhosikazi ami la ngangiganiwe phela ukuthi awamenzele nje noma angamenzela ama-Kellogg's ngoba ukumphekela akaze aqulekele la ibalini simgoqozele nje ama-Kellogg's adla suthe mayise suthe inqondo iqala ibuye hawu hey aqale manje ubona ukuthi akasazi uzothini ngoba usesuthi ulapheke nje endlaleni uthathe lambili mama bese ngimbona ke mina uthi usewusuthi lento ade ikhuluma manga uhubhuza nje manga obelambile indlala iyalambisana indlala futhi iyaphambanisana ekhanda bese ngithi hayi no awuhambiye lapha niyongigadela nje lapha esangweni ugade lapha nabantu hayi ukuthi ngoba futhi egade ngoba kuneyinkinga yini mina ngisuke ngifuna ukumkhipha busy nje ekutheni angibukele nje hayi ngoba kunjani keep a busy nje ukuthi ntambama zolala edlile aphinde futhi akhokhayo aphinde naye enze nje konke akwenza kodwa okuyiliqiniso nokukhulu mina nje okwami kusuke kumlamulela kulento ebizwa ngendlala indlala bafethu iyenzisana amaphutha indlala yenzisana kakhulu amaphutha wena amapholoba engingakusho umuntu mayelambile nje wenza nanoma ngabe yini uma ungakubona nje amapholoba ngisho ngaye emajele kambe kuyijele lila iduzane kwenithiwa yini iWestville bawungakuye eWestville noma uyeqala kabusha hayi bafowethu wash bondoda bosondoda wash bongele kejana mawungakufike lapha amapholoba uzothola umuntu afika kutshela ukuthi hayi hey bhuti man hey kwakuyindlala thothi usedonsa life sentence mawuthi uyamba kwenzakalani uzovela athi hayi man ayibhuti omdala man kwakuyindlala meaning indlala yenzisana amaphutha indlala ingathi ithatha isibhamu hambe yokwenza into ethile lapha emgwaqweni indlala nje mawuke wasuthu vele ubuye uyilalele phansi uginqike phuza amanzi uginqike uvukuye lapha etoilet
futhi ngiyazi ukuthi basebenzisa umgodi abantu abaningi uye kulelo toilet ufike ukhiphe yonke into ubuye uqhubeka uyiqhubeka kasi sengisho nje ukuchaza ngoba yini amaphutha wendlala indlala nje babukeli indlala bafowethu yensana amaphutha mayiphethe indlala musukufuna ukucontrola indlala phone nje uthi 0732196664 sikuvimbisa indlala. Dokotela ngiyasaba ukuthi ngithi ugadiwe noma useke wagadwa noma uzogada ngifuna ukuthi abantu abaningi bathi thiwa kulesi sikhathi ugadiwe phinde kuthiwa kulesi sikhathi simbone engagadwanga mhlawumbe ukusilandisa kafishane around lokho ukuthi kudalwa yini ukuthi namhlanje ubonakale nabantu abathile kuthiwa bagade wena ngelinye ilanga kuthiwa simbone engagadwanga. In short nje mapholo ukuyinqamula leyo ayikho inyanga egadwayo. Okay. Ayikho inyanga egadwayo. Kodwa into eyenziwa abelaphi neyenziwa inyanga ukuthi uyibone ngathi ihamba nama bodyguard isuke nje yenzela phela leyo lokhuza ukuthi laba balale bedlile. Oh yes. Kokuqala balale bedlile nanokuthi bamcontrolele ilokhuza maya ebantwini ukuthi abantu bangagcini beza umngane akakwazi nokulalela mbo mangibambe nje isandla udokotela wamangibambe isandla so ke baye basize nje lapho ukubhenguza hayi ukuthi kuthiwe khona hayi okubi noma sesisaba ukuyoshaya siyabelapha phela abantu and njengoba sibelapha nje ngeke uthi uzonikeza umuntu into ze protection. Yes. Mina ngiyayithi ngeke uthi udayisa icorgate kodwa amazinyo akha yelo. So ngeke ngithi futhi ngizokunikeza into protection kube kuukuthi mina I'm failing to protect myself ngezinto zami nginovalo ucha siyihambela nje ukuthi abalale bedlile hayi ngoba kunjani hamba nje nilale ndlini phela bese mapholoba ngiselapho ngifuna ukubonga kunomfowethu laphana ongisize kakhulu mapholoba angazi ngizokukhombisa nje angazi nabo sengiyabuthi sebeyothuka ukuthi awusewuthini manje banginikeze ama-Ford Ranger ama-Ford Ranger amabili akhona nje lapha kwaDlamini baphinde banginikeza baphinde banginikeza Ford Ranger uthi manje unikiwe noma ubolekiwe noma kukancane ukuthi ngithi ngibolekiwe angazi ukuthi bengenza kanjani njoba uyibona nje ilapha kwaDlamini nansi nje baphinde banginikeza uphinde uthi uveze futhi ngathi kuyavela makuyovela nje kukahle nansi nje lapha kwaDlamini i-Ford Ranger le 3.2 mabili baphinde banginikeza ne supervisor emhlophe ebalela imhlophe ndoda ngithi hayi babukela ibale limhlophe njengomapholoba umapholoba kade ngimcela manje akafuni ukuzokwenza lokho engisuke ngimcela la khona baphinde banginikeza angazi ukuthi kungenzeka yini ubone usuka madoda ubendalo lobubuhle okay ubendalo njengoba nibona ubhekeli wakho i-supervisor yami futhi nayo hayi ngoba kunjani ngithe ngcono ngilande laba bakhuluma mhlawumbe isiphesheya bazo understand ukuthi no siyasizana nje ukuthi balale uselapho dokotela abantu abaningi bakhala ukuthi nina inyanga anithandisisa ukuqasha abantu abakhuluma ulimi olufana nolwini maye ngaficanga umswati uzofica umshangane maye ngaficanga umxhosa uzofica umpedi mawukuthi umzulu wena kodwa ompedi naye uzolanda umzulu anithandisisa ukulanda abantu abakhuluma ulimi leni angisho ukuthi kunjalo kuwena kodwa sihlaziyele kuleyo ndawo isizathu lo wakini usuke mayifika nje izofika la kaMncwabo mhlawumbe ngikuneziviki no 7 days nge3 days so ufuna ukuba uwe so ufana nawe yabona futhi nge3 days so uyakwazi ukuthi athi hayi
mina umncwabo uyangethemba mina umncwabo ngiyafika emabhodweni akhe mina umncwabo ngiyafika ezigulini zakhe mina umncwabo ngiyazi la khona babuye ke labo lokhu uzofafabulana noma babuye labo abantu laba nomona bathi hayi ngiphathele lokhu ufika ukuphose lapha la apheka khona izimbiza ayiphuzisa abantu wena njengodokotela noma njengomelaphi uthi uyagoqoza lapha uyagoqoza kanti usugoqoza into esiphambene ubuye iphuzisa abantu badle bagule bese kuthiwa niyayibona ke lenyanga mbukele kweseve TV1 sithi shwinga la bese siyabuya na kanjani masibuya ningizima Africa sibuya ke ngegalelo elikhulu lokuthi ifanele siqonde ukuthi inyanga zifunani emazweni angaphandle uke ukuthi mncwabo siyazi ukuthi useke wayeSwatini uyolekelela nakhona ngomunye futhi abantu abamukeleke ngemfudumalo ngoba kukini lapha but siyafuna ukuthola ukuthi ke ngaphandle kweSwatini kodwa nami ngiyazi ukuthi ngelinye lamazwe elitoswa kakhulu ngokomsebenzi wenu yini enihambela amazwe emazweni kusenje kuphambanisa inhlabathi phambanisa nje inhlabathi qha ukuthi cha ngiyothola inhlabathi yale nomhlabathi yakuphi kuphela akukho kwehlukile ngoba amakhamba bale akhona nala ekhaya it's just that ukuthi usuphambanisa ukuthi ngiyothatha leya ngiyibuyise ngiyilethela ekhaya Dodela ngizovala ngelithi noma soyikhuluma kwamanye amavidiyo mhlawumbe soba nenhlanhla ukuthi siwenze kodwa ngifuna sivale ngelokuthi awu naze inyanga ibuthilana eNewcastle akwenze njani ufuna ukuthi nje jake bese sobona ividiyo lelandelayo Angibonge ngiyabonga kakhulu kube laphi bonke umhlaba wonke izinkalo zonke iSouth Africa nje yonke ngokungethemba babukeli nabalandeli bakaSiyaveva TV ekutheni ngomhla ka24 kuJuni kulenyanga efile ya kulenyanga ephelile bese bebe lapha eNewcastle siyohlanganisa besiyophuza itiye sibonisana ukuthi sivimba kanjani kuphi nakuphi bese mapholobo ngifuna ukubonga even kulabe lapha kade bekhona eNewcastle ngiyabuka ngiyezwa ukuthi nje ngiyikhonzanga mina lezi zinto zokuhlala ko enkundleni zokuxhumana yes ngiyezwa bayasho ukuthi hayi impela luyo olubuyayo laphana kunjani kuyakhonyentwa bangena abantu ngo live benza izinto ezithile kodwa into engijabulisa ukuthi kulabo abantu ade belapha eNewcastle ngomhla ka24 bafike bathatha ugcobo lokuthi maye ukuthula kuyaphilisa maye ukuthula kuyaphilisa umsindo akusiyo wabelaphi umsindo akusiwo umuntu oyinyanga umuntu nje obanga umsindo kufuna ukuthi simnikezeni ithuba ukuthi akawubange hayi strubhadla lingaduma lengithathu uyobanga uyozathule and mayisethule uyobesebuyelwe engqondo esekuma senses ukuthi umelaphi mawukuthi umelaphi unless mawukuthi nje umuntu oyikhulumela ngoba enamadatha kodwa nje abelaphi noma umelaphi ngeke umthole ehleli enkundleni zokuxhumana ikhuluma ephendula enza yonke into ngoba phela nazi inkundla zokuxhumana ukuthi thina njengabelaphi asifike khona nje janqu uphuma uyogqula umuthi noma uyobona ukuthi imithi othe ayiqulwa ngakho yini ulo ude undlulisa isandla uyindlulisa futhi lapha kuyimpo emakhaleni uyizwe ukuthi kuseyiyona hayi ukuthi ubuye nomuthi nje le kambe kuthiwa ikuphi la nithenga khona imithi la eThekwini lapha thenga khona imithi alright khona lapho hayi ukuthi ubuye nomuthi nje lapho ubuya uthi thatha la mncwabo ngiqhuleleni la imithi yami usiyoze ubone ngoba usuzoze usebenzisa kufuna ukuthi wena njengomelaphi sondela ube khona ubone ngoba lento yokwelapha amapholo isegazini kumuntu mangithi isegazini kumuntu uyabona nje ngizokubekisela ngomtholula umlulama ya ngizowubiza nje ngegama namhlanje uyathwasisa hayi namhlanje mana uyabona nje umlulama amapholo yes siwazi ngendlela eziningi ezabelapha ukuthi hayi wenza ukuthi kodwa mangabe ngifika mina bese yazindula amapholo uma ungawuphuza ungakulekelela ekutheni kulembiza kaMncwabi ewaya uvela uyiphuzele nje umlulama kuyoba uwaya uyabona kodwa mawufika komunye umelaphi uthothi wenza enye into ngalomlulama wena owazi bese usuyaphuma konke uhamba uthi hayi kunjani ulapha ngani lento yokwelapha bafowethu babukeli ikuba kumuntu egazini
Dokotela siphethe ngelokuthi njengomuntu oke wabonakala leyo vaccine ozona kakhulu nezinto ezi-healthy nozona kakhulu ne-hygiene yonke lento enjalo ukuthi mhlawumbe kuseyikho yini noma cha kunento eshiwa abantu right now isikakhulukazi abantu angiqale ngombuzo oqavile nje nomkhulu kuthiwa inyanga ifike zakubuza wona lapha eNewcastle ngelanga ezafika ngalo kodwa kuthiwa yonke bencika kanje besibuza ethile enye ibuze bhaga ukuthi kanti wena mngcwabo la eNewcastle ubanga nobani oqala umbuzo kuthuba uqhashe kakhulu lapha anama ngiphehlelo udwesho ukuthi yiphahluka kodwa iningi labantu bebebuza ukuthi kanti la eNewcastle obani abakhona ngoba sibona wena nje uthushuka kukhanya amalamba ahlukahlukene ngoba kuthiwa ungene kwazwakala but lapha nokuthi siyakhona ufuna siye kulento ukuthi ama product akhe amaningi dokotela kuthiwa izinga akulo afana nama product odokotela base Western asealed umuntu bokuqala ukwazi ukuyivulela yona kunokuthi kube isivala azoba nesikulufa ukuthi nje ucace ngathi khona kade esivala manje mhlawumbe sithathulise kuleyo nto ozozethi hayi shuthi wakhelwa abalungu baphesheya noma shuthi ngenza ukuthi into ophuma nje uyayithenga eclicks bese ubuya nayo uzela asibeke ngembaba ukuthi wena uhluke ngani uma kuthintwa ama product akho ngihluke ngokuthi nje one ngiyawubonga umbuzo futhi ngizwile mawuthi lapha eNewcastle kwenzakala ini Newcastle kwenzeke lutho eNewcastle kuhamba kahle kakhulu ngibonga nje udokotela uSD Shabalala osihlalo wabelaphi sasinaye namanje ngiyambonga kakhulu ngiphakamisa izandla zombili kuyena kuphinde kube ubaba uGumede naye wayiqhamuka kuyiprovince nakuye ngiphakamisa izandla futhi ngokuthi nje balekelele basondele ngiyabonga kakhulu ngalokho right angizela kuma product mapolo yes ngisho insipho mina yokugeza uzoyithola kimi yes mawuzoyithola kimi mapolo angithi phela imayisizo package kufanele ukuthi phela ibe semshinini angithi uyabona irepwe kahle iqaqaqa ivalo bese iyabuyela ihamba ngegama lika dokotela umncwabi yahlehla futhi mayike yafika nje lapha ekhaya bakithi ingani uzokhumbula ngokwengatshela ngisho ababukeli ngelinye ilanga ngathi mina mawunyathelile nje ekhaya enhlabathini ebaleni yakhona noma usungajika ungasangenanga ngisho nalapha kulaba noma usungathi mawunyathele nje ebaleni ibuyele emazweni akho la uqale ngawo ukuthi kuwena buyela lapho uthi lento kimi egazini futhi emapholoba uyazi mama ngisasho njalo ngicabangisa omunye dokotela ubani lo ulapha kini la eThekwini bathi ubani lo wesinkwa ubani okay ngizomkhumbula mangithi lento isegazini uyazi uNkulunkulu onamandla Jehova mthetheleli uyazi mapholoba hayi iba segazini bese ke mapholoba engifuna ukuxwayisa abantu iproduct ke le mangabe sesiyivalile la ngalezi ivalo ngiyababonga yena labafowethu bomdabu waseNdiya abasenzela ipakpaku lezi esiyisebenzisayo ekutheni ba make sure makwe wazivala nje wena ezumelaphi singaphinde sivuleke siyovuleka sesivulwa umthengi noma umnikazi waso ekutheni azivulele nami futhi ngiyayibatshele njalo ukuthi mangabe nje usithola ukuthi sesithe qhwa sisasebenzi ungasasithinti kusho ukuthi asisabuyi kimi esibuya nje kimi funa sifike vele sivalekile sathi bhala sathi thaqa kahle ngendlela lokho kukhomthi sisasuka kimi sithembekile bese ke mapholoba leyo phela siyenzela ini bafowethu le packaging ukuthi ayibukeke phela uzokhumbula mbukeli lapha ekhaya ukuthi amaphepha lawa brown ngathi mina ngikhule ama exercises akhavala ku brown lawo makhava la ama exercise ubuwathola njalo emzini yabantu njalo mawuthi uyafika akekho noyedwa ofundayo uyibuza ukuthi hawo kodwa la ekhaya ngoba mapholo baphela lona ushidela imhlophe ngiyamazi ukuthi isikole kwaba ne-exercise la mawuthi uyalandela uthola ukuthi hayi waya kulo melaphi alright waya mhlawumbe kumlaphi thizeni waya kumelaphi thizeni mayefika kulo melaphi wafika wamgoqela ngephepha uthi thatha hamba uyovula ekhaya mayefika ekhaya uyavula uyayikhipha lento ubungozi yeba lento
kubhalwa nangeball pen la ngaphandle yabona uyaphephetha uya etoilet mawuqeda ukwenza ukuthile etoilet ucaphuna kancane uyathela uyakhuluma usuya uyayibona ingozi lanethi izulu uphethelete uyacimeka umbhalo lanethi izulu uyacimeka uyayibona ingozi mbukele ekhaya manje ke ngcono ukuthi sisondelane nalaba phela abenza amaplastiki kahle igujana lezi kahle sipackage izinto zethu siyifake lapha ekutheni zithembeke emapholoba Dokotela shuthi ngamanye amazwi ucacisela umbukele ekhaya ukuthi kuyenzeka nithenga imaterial yokulayisha izinto kuyenzeka futhi kwesinye isikhathi uxovuka yonke into bese uthi imshini ayivali uNkulunkulu ma elele emathuneni ngiyamfunga kuba njalo nje and umfowethu lomdabo wangapha eIndia hey ngiyambonga mana wow ngiyambonga yazi mapholo ngeke usho ukuthi uthi mangabe mhlawumbe ulahla itshele entaba ahambe nesipakpako ngendlela nje athembeke ngakhona mawumnikeze nje ilo sijunjana hayi phela ubothi mawusugoqoza ungithi hadla uyabona cishe ngathi akukusebenzeli ngibabona ukuthi kugoqoze owase umdabo waselokhuzana kodwa ngifuna ukuthi singene kwinto esiyibreakayo njengamanje ngoba uServe TV1 wona oqala South Africa efanele usho izinto bese kucaca ukuthi ziyiqiniso. Dokotela kuthiwa wena uhlanganisa izinyanga noma nihlangene nezinyanga. Manihlangene nezinyanga nayo opposite. Kodwa mawubuya wena uzotshela abantu namhlanje baServe TV1 ukuthi nakho kokuphiwa amakhehla lapha phansi ukuthi iba nama-tipex etiye owanikeza abantu akila mkhuba enzime isimanga enzani lama-tipex obani kakhulu abasebenzelwa yibo nobaba bawathatha noma omama bawathathayo hlobo luni asebenza ndlelani phuzwa libanda liphuzwa lishisa aqhamuka kanjani lama-tipex right babukele emakanko siyami njengoba ngihlale ngisho usiyaviva angazi ukuthi uwenzani ngami kodwa ngizocela nje ngizohamba kancane noma ngizosala angifuni ukukhipha yonke recipe njengoba besho nje la ukuthi kaningi usiyaviva uyokhipha zonke izinto kuqala bese ke babuya nabanye sebeyakubuthezela ama-tipex anemfihlo phela bhuti inkosi yami ejulile anemfihlo bakithi ejulile njengoba nikwe nabona ukuthi anemfihlo ngicela ukuma nje lapho ngicela ukuma lapho anemfihlo ngoba siyawakhulumisa bese ngena emzimbeni ahambe kuyo yonke imithambo le ayosho ukuthi lapha cha udokotela wami ungithuma ukuthi udokotela ungithuma ukuthi lokho okuyimfihlo yami nawe as client yami wena imfihlo yami uzofuna ungitshela manje dokotela ngosiyami lapha akusamekile kahle bese nacha thatha nalo lithile ngizolibisa uNkulunkulu onamandla ngizolibiza ithi mina cha thatha futhi hamba uyophuza ahambe uyokwenza kodwa kubungozi mapholoba nengifuna ukuxwayisa ababukeli bakaSiyaviva TV make sure ukuthi lelo tibag lelo usuke ulithole kuphi ungahambe nje uluwola njengoba ngikwe ngasho uqaleni masiqala ukukhuluma uthothi nali tipex lamncaba uthothi ngisho nalabafana laba bangisizayo sebezokweba ama-tibag laba bahambe bethi hey cha mina ngisebenza khona impela nawa yilo mingi ngiyakubona isibusisa sisekho one nje umuntu otshontshiwe usebenzi yes 1 2 umuntu noma ngathi utshontshe esigodleni sikamncwabo yes utshontshile it's fine kuhle lokho kodwa njengoba sewutshontshile waphuma nawo without my permission lapha phandle mayifika nawe ekunikeza hawu uyoqothula kushaya iqotho uyabona nje inja mayidla ufish uqothu kube njalo uthi uyaphuma ebantwini uthi hayi uphatha unodabula idwedwe mayifika lapho ayidabule kuyidwedwe qha abantu bakushaya bafuna ukubulala why ngoba uphethe into oyitshontshile umncwabo akayiphanga isibusiso ngoba nanoma ngabe yini babukeli
nanoma ngabe yini mayiphume kuwe ezumelaphi ngegama lakho futhi yabusiswa uwe izokwenza lento othe ayihambi yoyenza kodwa mayiphume ngale ngokhokhoba road khohlwa uzanini eThekwini uzobona abantu nomse workshop kanye ngoba lokho becelile ukuthi ukuzobingelela nje Nkosi yami babukeli ngizonihlonipha cishe ngithi ngineminyaka ingaphezulu emihlanu ngiku ya Viva TV1 bese kuphinda ngaphansi ka siya Viva masi oqane albinism uphi okay uye nje ongekho kuphela kodwa uma siqoqane naye ukhona ngineminyaka ngithi cishe emhlanu ngizofisa ukuthi ngibenzele lokho abakushoyo kanye yes ngizolikhipha nje usuku maduzane ngedala South Africa sophetha nodokotela kodwa ngiyafisa ukuthi udokotela omkhulu before sivala uhlelo lethu kuba ukuthi ushiya elakhe lokugcina bese sikhumbuza izinsuku asebenza ngazo ngoba ngicathi kumqoka kakhulu lokho kodwa before sinikeze lokho ake uyiphendulele ukuthi nginelungelo yini lokukhokha kumsebenzi wakho nginelungelo yini lokuthi mase ngifikile ngicela ukuyolala naye egumbini alisebenzisayo late ngize kuwena njalo njengodokotela wami nginelungelo yini lokuthi maye ngishela ngereport kuwena noma umendo phela vele into ecoshwa noma ikuphi nginelungelo yini futhi lokuthi ngimane ngimxhase ngiyikhasimende lakho ngimxhase without ukutshena wena ngingamlift ngangilifta sivule nje amehla abantu ukuthi kuhle ngani kulobungozi omgakanani ukuthi etheze kuwe kodwa kube kuningi akudiscussa nomsebenzi wakho oqhulayo okugadile okuphekelayo kanjalo kanjalo elikhulu nje iphutha lelo elikhulu iphutha noma ngeke ngichaze ukuthi ngama categories wabo ngeke ngibahlukanise kodwa nje kuyiliphutha elikhulu mina makufika kimi lelo client lelo sivele sihlukane ngaleso sikhathi singaphindi kube khona ukuyosihlanganisa nalo ngoba kusho ukuthi kwalona lingasathembekile kimi phela ukwelaphana amapholoba kumele sithembane once ngaluza itrust ngawe or waluza itrust ngami automatically into esisuke siyenza isuke ingasekho singakhohlisana ke nje sikhohlisana andeke futhi enye into mawungake wenze nje izinto mhlawumbe mina nabami abasebenzi hayi suka ngifuna umayelele emathuneni impela angavuka ngikhiphe wonke amakhosikazi ami lawo ezindlini kubuye yena singene naye ikamereni kuvele nje ngivele ngithi mina no umsebenzi asuyeka asihlukane yabona and masihlukana ngithi cha mfowethu imela lena khwesha nami ngikhweshe ngizomela ngapha angithi mase sikhweshile sesiqhelelene usuzoqala kumemeza ulapha hey uyazi umncwabo kanti the main cause isuke nje la ekutheni siluze ukuthembana mase saluze ukuthembana vele ubumeleni ngokubuyibona lento errong usuyibona manje uhleli nayo angithi manje kufana nani namapholoba nokuthi ube nentombi noma ya angisho njalo ngoba umfazi ngeke ngilinganise ngamakhosikazi ngikaniwe mina ya nkosikazi nje ngikaniwe ngihlonipha kakhulu kufana nalento ukuthi ube nentombi nizwane mhlawumbe iminyaka mase nihlukene isibhala la ko WhatsApp noma ibhala ku Facebook ithi hawu nimbona nje ngangihleli naye kodwa ukuthi nokuthi akakwazi ukwenza noma hayi usheshalale noma hawu ngeke abhala athi hey nimbona nje Nkosi yami ngisengihambile kuze kuse ngibhekile akabuthi quthu ngeke kubhale lokho thaphuza one way ngeke kubhale lokho bobuza unjongo uzokutshela kodwa uyobhala nje uthi unelangene nje ngubeni futhi lento kade mina ngiyibekezelele nje kade usho wakuthola unamazinyawo 32 wakuthola unezinto zonke wakuthola unefoni wakuthola yazi mangithi unezinto zonke angazi babafethu nje angazi ngizothini bese hayi nimbona nje wasizwa yimi wazanywa yimi kodwa wakuthola ukhatha ngisho ukhatha
wakuthola amapolobo manje ukhatha angazi manje mhlawumbe uyangizwa kodwa nje ngizama ukuchaza lokho ngizama ukuchaza ukuthi umuntu bafowethu mayisesukile la suke eme khona njengoba ngibekisa ngokuthandana into nje yenzakalela wonke umuntu wenze khona kosheshe kufike ube nje senameke zama ukuplastela ukuvala ukubhala hey nimbone nje wayesizwa yimi akakwazi ngisho ukulala nje nimbone uhlale emile yes dokotela nakama usentrailer kulandela imihla namalanga khuluma nabantu umnambithi uyakunambitha unyukhasela uyinyone ekhahlelayo nje unamandla ngenxa ye-energy oyilethayo uma ufika nalama horse and trailer awugcinile lapho sikubona ukapha endaweni ezahlukahlukene khuluma nabantu kusuka phi lokhu ukwenzelani and siyakubona yini uqhubeka nakho iminyaka neminyaka kuzoqhubeka ngifisa nje futhi ukubonga nami kulabafowethu laba abangisizayo ekutheni abangifeli inhliziyo balo ngibakhombile ukuthi asihambeni sekuphi kulanjiwe le yokuthi ngihambe ngiphakela abantu mapholoba isuka lapha ekutheni ngizonda inhlupheko so njengoba ngizonda inhlupheko nje ngikhuluma nangayo la kwasiyaviva kungaba kubi ukuthi ngikhuluma ukuthi ngizonda inhlupheko kodwa uthi la engihamba khona abantu bonke ngibashiya bebhuqabhuqwa indlala that's why ngibuyele emuva ngiyophosa isandla izolo nje njengoba ngikhuluma besisendaweni lapha bathi kuse Dix phansi kababa uMtawungu into engijabulisile ungumakhelwane wami abantu isupport engiyithole lapha ngiyabonga kakhulu emphakathini wase Dix ekutheni nje ubuye uze bamrecognize nobaba uMtawungu ukuthi usihlalo wami ekutheni akangibukela abantu ukuthi sibasiza kanjani abantu ngoba emapholoba ngwengathi ngizoba ne membership ngiyabuka ke le iyasebenza yithi ihamba kahle kodwa leyo ukuthi ngithi ngizosiza ebantwini ngiyabangcwabela ngibenzela konke kade sengisebenziseka kabhlungu ebantwini uthola ukuthi abantu bangikhumbula ngaleso sikhathi esefelo athi hawu hey anishele nodokotela umncwabo bakithi mama lishout ngena avela athi mntanami noma hawubhuti sicela usize ubani usevele washona ukuphi ma engase ngibuthi I know izongilimaza ngconti ngifike be5 ngosuku olulodwa no akunankinga noma bangafika babe u10 futhi noma mhlawumbe uthi bahamba nanama bodyguard nakhona noma bangaba ngaka ayikho inkinga kodwa kufuna ukuthi bahambe ngendlela ngasithi no angibe nosihlalo kanjalo nginosihlalo uMtawungu nje lapha eDix nosihlalo utholi lapha eMountain yamakhuba eKhilkhili kanjalo uMagembe naye baningi kakhulu eSwazini bakhona yila eThekwini bakhona nase underback mawuyangala ngako underback kube se full crust kube se standard tone kunabo sidala ukuthi if ever kwenzeka something ewumkhuhlane ongaphekwa umndeni batshele yena uzobe siyasitshela sikwazi ukufaka isandla lapha besinobaba uMtawungu nje izolo kade sinabantu abangapheka 400 endaweni ngibonge kakhulu izolo kade sinalowo mhlangano izolo nomphakathi waseNewcastle eDix ama-date noma iy'nsuku osebenza ngazo nenombolo iy'nsuku engisebenza ngazo mapholobo lesithathu kube ulesine ulesithathu kuze kube yisonto ngomsombuluko nolesibili Nkosi yami ngisuke nami ngiphumule ngihlanganisa lokho engisuke ngihlanganisa bese ke ngithi inombolo engitholakala kuzo luselodwa nje qwaba zwi nginezizathu sokuthi why lube lodwa ngiyosisho ngelinye ilanga 073 inombolo engitholakala kuyona 0732196664 ngolesithathu ungangithola impela mawungashaya nje ukuthi no wentombazana ngicela unginikezele udokotela uzokwenza njengoba usuke wena ucela anginikeze nje mapholobo uyazi ukuthi nginekhombo la emnandi kanjani engizoyicela kubabukeli bakho noma bakasiyaviva ukuthi ngolesine ngolesithathu loliya hayi lolu ukuthi namhla izingaki 16 17 18 19 ulesingaki 15 isonto umsombuluko lesibili lesithathu ulesine ulesihlanu gqibela isonto umsombuluko lesibili lesithathu loliya olulandelayo
ngizobe ngihlola ngo50 rand lokuphela kwenyanga ngizobe ngihlola ngo50 rand and into engizoyenza mapholoba into engizoyenza babukeli ididu Satan ngifuna nje ukuhlala nawe sobabili ngizofuna ababukeli abazothi bawu30 ngamakhunja amabomu bathi sibuya kaSiyaviva sikubone kaSiyaviva nawu 50 rand wami sixoxe nje sihlile sixoxe sihleli masiqeda kulelo lesihlanu kamini kulelo lesithathu lokuphela kwenyanga ngizobuya kanye i-dating ngizoyisho futhi la ngobe ngihlola live ke la kwaSiyaviva ngobe ngihlola live lokho ngithe ikhombo engiyipha uSiyaviva lokho ngithi nje ikhombo engiyipha uSiyaviva ngobe ngihlola live ngiqede ngigcine angiphinde ngibuye mawungifuna uzobusa ungilandele eNewcastle angithi ngizobe ngikwenzela ini lokho mapholoba ngifuna ukuthi abantu babone ukuthi leli gazi leli lami liyakhuluma hayi South Africa thina sinqabayo ukuthi le izohlola la cha angithi babukeli manje cha ngizobe ngibashiyile ngobe kuyimi nje ngobe ngibashiyile ngobe kuyimi nje kuphela hayi ngicabanga ukuthi South Africa niyobona into yamehlo kodwa ngisanqaba namanje kuya ngisurprise nami lokho asikaze sakubhungisha eceleni nodokotela kwazise singena sinjena nje size siphume kungekho wazi ukuthi ubani uzobuza ukuthini kodwa le ngiyohlula ukuthi phela la kaSiyaviva kuyakhokha kodwa nje mina ngiyinqabayo ngoba ngazi route yalo baba eqala nje ukungibona mina wangitshela ukuthi 1 no2 no3 ngeke ngikwenze ngoba namanje ngi-expect ukuthi ethi ndoda lokhu sengizokwenza nje ngalolu suku kodwa esheceleni nje wasasiseceleni nemdlulu the reason why niyobona into yazi kuyophenduleka abaningi because I understand one thing dokotela uMngcwabo ukuthi lento yokuhlola inyanga ichoma ngayo and nina emphiwe ngempela ukuyenza some of you anifuna ukuyenza ehlangalaleni iqiniso lingephikwe lelo ngoba lapha nekuhloleni athi khona izinto eziyazibe amahlazo nezinto eziyizijule ekungelula ukuthi umani nje uvela uzithi hadla etafuleni noma uvela uzithi hadla yese siyazi siphiwe ngokungefani khona siphiwe ngokungefani kodwa ke manje mabe sesizokwenza kungasaloku ngiyayicelela nje babukeli Nkosi yami anibonge ufakela nana application la kaSiyaviva ukuthi uthe udokotela uyacela kodwa ngizoqala ekhaya kuleli viki lokuphela kwenyanga unyanga uJuly ngoba sikuJuly kobe kulesithathu ngiyothatha nje babe u30 ngizobajubela ngiyangihlole mina ngo200 kodwa kuloko ngizothatha u50 rand ngoba ngizobe ngihleli nawe lapha ngake ngezobethi hey isitulo sikaMngcwabo sinjani athi hawu hey bakithi ngathi hey abakhiphe zabo bonke nothi mina uNkulunkulu wami kuzobe kwenzeka ngomhla uyasaba ukusho iprice lesitulo last week last way ulesithathu no okugcina enyangeni before iphela uzobe zingaki sithi nje ulesithathu weviki lokugcina enyangeni ngizobe ngihlola ngo50 rand ebantwini abawu30 abazobe babuya kaSiyaviva abazobe besekhaya kwaDlamini kobe ku50 rand ngizobabala baze babe u30 bese ngiyavala kulabo mhla ka26 27 somewhere 26 ngiyafisa nje ukuthi siqinisekise ngaphela othasi babe besebethi hayi waye ngayishonga akanayo i-date kobe kumhla ka26 mana ke u26 ucela ekhaya cha u26 wasesigodlweni bese next month uzobusa uzosipha usuku ngizobuya sengizonipha usuku ngizobe ngalo la kwaSiyaviva umhla ka26 uzobe usekhaya kwaDlamini 7334
eBlue House, Blue Nation, njengoba ehlala ebesho. Uphatha only 50 rand ngolesithathu uyaqala udokotela uyahlolela uthi kodwa uzokwenza nje abantu abawu30 kuphela kuze indaba zenizizwe kahle. Ulesithathu, lesine, ulesihlanu, umgqibelo isonto uyasebenza. Umsombuluko lesibili usuke ephumule efocus kwezinye izinto ezidinga impilo yakhe. Inombolo dokotela kokugcina bese siyavalelisa. Inombolo engitholakala kuzona it's 073 219 664 6664. Sibonga kakhulu dokotela. Siyabonga. Abagulayo nabahluphekile bebabasondela sondela emkhunjini yalokhalezo yimsipho lomunkulunkulu wamthwesa amandla bebaba wamthwesa amandla abagulayo nabahluphekile wona wesondela yeshiteli mhlobo uNkulunkulu wamthwesa amandla bebaba wamthwesa amandla wona wesondela sondela emkhunjini yanokho uzophila Webabiyamba lenqola Webabiyamba lenqola Yeyigibela umkumbikano wa Yeyigibela umkumbikano wa nawe sondela emkhunjini yakho khona lo muntu angeke ulenze lutho isiphiwo somuntu angeke usenze lutho sidala